baningi abantu mfowethu abasithandayo mfowethu abafisa ukusisiza mfowethu kodwa ekuthenini befisa ukusisiza nje abanye babo bayasaba basabani indlela thina esiphila ngayo yabo thina phela mfowethu sesiphila njengezilwane manje uthi umuntu eze kuwena ngokuzokusiza nokuthini akubonisa kwakhe akupha indlela mfowethu kodwa kube wena umjikelayo uphenduka isilwane umntshontshelelayo omlimazayo nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba lelo umuntu omemeza athi yakhalela uthi igula likaJama lichithekile nina bakamphuthu bomvu lokhuluma uProfessor Ngwamkhize Ngidaba phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho sodla ngothinda kaMandlakazi nginonkosila insizwa enye eyisilomo ngaphansi kweMPTV1 Foundation ngathi khona befisa ukukuphawula emphakathini nanokukhala nje bengikhalela ngakho ngicabanga ukuthi ikhalo mhlawumbe lezi ekudingayo ukuthi zilalelwe abantu ukuze mhlawumbe makukhona abangakwazi ukuthi bebe namandla besukume ebekelekelele mfowethu kunjani yebo kuyaphila Professor igama nguNkosi Sibongo Ngwandlovu ngisuka eChannel Imnyama Professor lana mfowethu njengoba ngikubona bengihambe ngicabanga nomfowethu la sixoxe ukuthi yazi manje sekumanzi phansi sekunzima ngempela engangokuthi manje mfowethu lempilo sekumele ke manje mfowethu siphume kuyona ngoba yini nathi siyabona ukuthi lokho okwenzakalayo akukude nathi kusengenzeka noma yini kuthina kungekudala ngoba siyabona ukuthi nakade siphila nabo be-right beyibona bengasoze bagula baba nenkinga kodwa namhlanje balele phansi bayagula yabo ngoba yini manje yazi Professor indlela esekunzima ngayo yazi sekuvele nje kwaphenduka ifapaki yabo ngoba phela manje isidumbu sekuyinto esingasathusi yazi ayikho into ebuhlungu njengokuthi kushona umuntu uma kushona umuntu ukukhala ngisho umuntu ongamazi engakwazi umuntu kwathi edlula ebona ushonile athuke ngoba ethuswa yini isimo sokuthi hayibo umuntu akasekho emhlabeni yabona manje thina la sesiphila khona ukufa sekuyinto yakhona yabo sekuyinto nje engasathusi engasasabisi yabo engangokuthi umuntu osengasekho emhlabeni usulala ngisho eceleni kwakhe ngoba yini owazi nanokuthi usaphila noma akasekho engangokuthi nje singikhuluma nje kumunini kumanje ngikhuluma kunabantu abawu2 abangasekho emhlabeni kunini kumanje zabalele ndawonye labo bantu ayi ukuthi bahambe namhlanje noma ntambama noma nini cha bahambe kuthange emhlabeni kodwa simo sokuthi balele bambatha ingubo manje akekho umuntu osho ukuthi lo hayi akasekho ubonayo wonke umuntu uthina hawu vele indiya ayilisalele yabo engangokuthi izolo ngize ngabuza izolo ekseni ukuthi hayi bafethu nibona ukuthi umuntu angalala ngeshape eyodwa kusukela izolo eleli shape eyodwa enganyakazi akavuki ngisho yochama akakhulumi akakhohleli ke ngisho ukukhohlela lo muntu nibona ukuthi usaphila wathi hawu usaphila lo muntu lo hayi ke kwawukuthi leyo ndaba iyakhulunywa futhi ubone ukuthi ikhulunywa nje akekho umuntu ogxilile kuyona ozwelayo njengomuntu sokunalokho into ekhulunywayo ezini into yokuchitha isikhathi njengoba sibhema yabo kanti nalento bengidlulisa ngoba yini kumina ngaphakathi iyangidla ukuthi yazi lento ungathola ukuthi lo muntu lo akasekho ngempela emhlabeni yazi ngempela namhlanje kwathi mekutholakala omunye wabafowethu ethi uyomvusa akavuki uthuli kade athula yabona umuntu umekade athula uyambona ukuthi lo kade athula ngoba yini uyambona ngisho ubuyena ukuthi akasasiyena usephashile lokho kukhombisa ukuthi igazi negazi emzimbeni kade lagcina ukuhamba yabo hayi amaphoyisa akasafika mfowethu ngoba yini lento ngiyayibona Professor ukuthi lento le yenzeka kanje ngoba yini ithina Professor asifuni ukwenza njani ukuthi sigqugquzele ekuthenini usizo siyalidinga yabo okunalokho senza njani sifuna ukuba master ezintweni eingasile yabo
okunalokho sibona ukuthi ngisho abantu bazama ukuthi balwe nezwe ukuze kuzokwazi ukuthi kuphele lezi zinto lezi ezinjani ekuyizona ezisilimazayo empilweni. Kodwa thina kunalokho asiyinakile leyo nto. Into esiyinakile yini? Yilento esibulalayo. Yabo engangokuthi njengoba ngihlangana nawe ngikhala nje kuwena ukuthi mfowethu sengikhathele manje sekungaphezulu kwamandla. Yabo nami hayi ukuthi ngithi ngikhathele ngoba yini mhlambe ngingcono, cha nami ngiyafana nabo abafowethu. Kodwa indlela esengibuzwe ngayo ibhlungu nangendlela esengiyibone ngayo izinto sekungenza ukuthi manje ngize ngigcina ngilala ngingalele ngoba yini inhliziyo yami ayisathanda ayisajabulile. Yabo ngoba yini yazi sekubhlungu ukuphila ngalendlela yokuthi uthi uphile emhlabeni nabantu kodwa ube wena uyibuza ukuthi kusasa ngazi kuzosa kunjani. Ngabe mina lenkinga le isiseduze kangakanani nami. Yabo yazi kungcono ukusaba into ongayazi ozwayo ngayo kunokusaba into oyibonayo yenzeke eduze kwakho. Yabona ukusaba into oyibonayo yenzeke eduze kwakho ubona abantu belandelana umuntu kade right izolo kodwa namhlanje akasekho, umuntu kade right izolo namhlanje seyagula. Wena ke kukusabisa kangakanani lokho ngoba wazi ukuthi njengoba kulandelana kanje mhlawumbe kusasa imina nje kwazi ba. Yawo ingakho ngithini professor ngidlulise le message kuwena futhi nababukeli nabalaleli ngoba ngiyazi ukuthi baningi abantu mfowethu abasithandayo mfowethu abafisa ukusisiza mfowethu kodwa ekuthenini befisa ukusisiza nje sebe abanye babo basabani indlela thina esiphila ngayo. Yabo thina phela mfowethu sesiphila njengezilwane manje. Uthi umuntu eze kuwena ngokuzokusiza nokuthini akubonisa kwakhe akupha indlela mfowethu kodwa kubo wena umjikelayo uphenduka isilwane umtshontshelelayo omlimazayo kubo ukuthi uyena osebhekana nezinkinga ngenxa yakho. Kodwa umuntu usiza wena njengomuntu hayi nanokuthi mhlawumbe wangakini noma wakini, cha ukusiza ngobe umuntu enenhliziyo enegazi ephila. Kodwa wena uphenduka isilwane kuyena. Yabo ingakho ngithini mina ngiyiveze mfethu kubantu ukuthi ngeke sengikhathele manje lento isingihlukumezile kakhulu and futhi mfethu indlela esingihlukumezeke ngayo nami ngiyasaba ngoba yini angazi ukuthi yini ezokwenzeka kumina. Yabo yazi professor ayikho into ebhlungu njengokuthi uma uhambe emhlabeni kungabi khona into owaziyo ukuthi mina ngihamba emhlabeni hayi ngikhona esengikwenzile emhlabeni. Yabo kubhlungu ukuvesana nje uhambe emhlabeni engathi kuhamba inja nje eshayiswa imoto emgaqweni into ezohudulwa iphoswe lapha emhosheni kuphele kanjalo. Wena kuwumuntu ngoba phela umuntu mfowethu emhlabeni njengoba siphila kulomhlaba siphilelani ukuthi mfowethu sitshale mfowethu yabona bafukuze futhi masuhambe emhlabeni kube khona mfowethu oyokuvuna mfowethu. Yabo kodwa ke wena ke yini ko wetshalo ukuthi mfowethu wawuphatha amasaka kanjena mfowethu ucoshana namakopi nezigubhu mfowethu ucelana nezimali kubantu mfowethu ubhemana nama drugs mfowethu ubukela abantu beshona wena nje umdlwembe wasemhlabeni yona into owayivuna wena leyo nje mase ungasekho emhlabeni. Noma ke sengasekho ke lokho yini ke abantu abayosale bexoxa ngawe mase ungasekho emhlabeni ngoba phela mfowethu mase umuntu engasekho emhlabeni khona into ekuthiwa yini ukumkhumbula umuntu. Umkhumbulo usho uthi ukuba kusakhona ubani ngabe ubani mfowethu sengisizile kule nkinga engibhekene nayo. Ubani mfowethu ngabe usengenzelile ukuthi yabo wena ke uzothi yini kumuntu ayokukhumbula ngayo. Ubani ongakhumbula umuntu owayehleze ephethe amasaka akhumbula ukuthi ubani ngabe usefikile uzongicela imali, ngabe usefikile uzongitshentsa ulambile. Iyona into engabe uzayikhumbula umuntu le. Kanti uma uhamba emhlabeni ave kumnandi mfowethu ukuthi uthi uhambe emhlabeni kodwa ube wazi ukuthi mfowethu khona nawe mfowethu okushiyile. Yabo wazi ukuthi hayi noma kuthiwa umuzi ngangenawo kodwa mfowethu ngibile nengane ngibile noma wengane. Yabo nami nje singasekho emhlabeni kushiyo kuthiwa ayibona ingane kabani yazi yafana naye ngikhumbuza yena. Yabo wena ke ubani oyothi uyambona ubani wena shuthi nje into ephilelayo emhlabeni ukuthi
nje wena mfethu uzobonakala ukuthi nawe wakwaba khona emhlabeni kuphele kanjalo. Ayikho into enjalo, angisho emandulo ayikazi ibe khona. Yonke into kumele ibe nani, ibe nehistory. Umuntu masengasekho kube khona kanjani akutshalile emhlabeni okuzosala kunjani kukhula ngesikhathi engasekho. Njengoba kuhlezi kushiwo kuthiwa yini indodana iyona evusa umuzi kababa. Ngoba yini lapho kusuke kwandiswane isibongo sakubo kwaloyo muzi. Kangakanani ukuthola ukuthi mhlambe wena kini wena wedwa umfana. Uma seke njengoba usungasekho emhlabeni ungena ngani ungena lutho ubani-ke ozosala andise leso sibongo. Yabona ukuthi shuthi wena into obuzalelwe yona ubuzalelwe ukuzobulala isibongo sakini. Yabo wena usuyithwesani icala elingakanani icala lokuthi uzobulala isibongo sakini. Yabo kanti emhlabeni kumele kube khona into enjani oyakhayo ukuze noma ungasekho emhlabeni kusale kushiwo kuthiwa akasekho ubani kodwa yabona kodwa la ubani ukuthi indlela ehlakaniphe ngayo kunini kumanje. Buka nje izingane zakhe zihlala emzini ongakanani, buka nje izingane zakhe ziphila kamnandi kangakanani. Ngoba yini wayesebenza emhlabeni. Yabo Nkosi ubuthi nqampu letsizwa leliyigagu no kumele uthole isikhathi ufike mfowethu nje sizohlala phansi. Kuyacaca ukuthi idinga sibe setafuleni lodumo lena. Besithi nje nqampu ngento abengikhalela ngayo Nkosi. Njengamanje ngisesimeni lapho khona esithi uma ngihlangana nabafowethu abasemgaqweni ngiphilisana nabo, uma kunento abayikhulumayo nengicabanga ukuthi umphakathi kumele ukuthi uyizwe, sengizovele ngimvimbe ngiqaqa amakhamera ngiqaqa imic ngithi mfowethu ungakhulumi nami, khuluma nesizwe, ngoba kuningi abakukhuluma nami okugcina ngafinyelelanga esizweni. Kodwa nje manje ngithatha isinqumo sokuthi konke abakukhuluma nami nengicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi kudlulele emphakathini, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyama lapha engikhona, ngiyabaqopha, ngiyalethwa umbukiso yalo lo sobe suqophile ebantwini ukuze leyo nto izosiza nabanye abantu, kusizana ukuthi bagcwalise kimi. Kodwa mina ingekho indlela engizokwazi ukuthi ngigcwalise ngayo ebantwini. Ingakho uma efika sengizomnika ithuba ngimqophe bese ke yena egcwalise ebantwini njengoba besegcwalisile njengamanje. Igama lami mina nguprofessor ngingwakamkhize. Kunohlelo esisolenza, uhlelo esisolenza olweyingane. Ingane isuka grade 6, grade 7, grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12 kuze kuyophuma le. But sifuna itarget yethu lezi ingane isuka grade 6, grade 7, grade 8, grade 9, grade 10. Sifuna ifike nabazali bazo. Sizokwenza inkonfa la isobiza khona abafowethu abaseyidakamizweni onkosini abanye ngizosithatha lezi ngane ngize ngiyoyifaka phakathi emaskani la kubhenywa khona izidakamizwa. Siyibuza ingane ukuthi wena uma ukhulu uyafisa yini ukuthi ube nje, uyafisa yini ukuhlala la, uyafisa yini ukuphila impilo enje. Why senza leyo nto leyo? Umonakalo omningi ubona bonke labantu siyathola ukuthi wenzeka ko grade 6, grade 7, grade 8, grade 9, grade 10. Why u grade 7 ethanda ukuba inkingi? Yingoba ingane omfana noma yentombazanyana iyona esuka isindala eprimary, so isuka isinakho ukuzenza usisi noma ukuzenza ubhuti futhi sebeqala bedevelop. Uma sebesuka ka grade 7 beya ka grade 8 basuke sebeyodibana nabanye abantu abadala sebezoba nabendaweni, abanye abaso sebeqalile ukubhema, abanye sebeqalile imjola, sebeqalile ukuqoma. So ngesikhathi yena emncane eqale buka lezi zinto ngamehlakhe kulula ukuthi umqondo ngoba usuku usemanzi uthatheke ezintweni enjengalezi nangendlela ukuthi basuke bengagadekile kahle abantwana, ngoba ayikho into eyisystem noma uhlelo esigadela abantwana bethu. Kodwa iMPTV1 Foundation iyazibophezela, sizokhanda isystem ezolekelela abazali ukuthi ngaso sonke isikhathi umzali uma kunento angayitholi kahle ngengane yakhe kube khona la azoyihambisa khona, sizoyihlola lapho siyenze zonke izinto. Uma ibonze siphuma esandleni siqala ukugoloza sizomthola. Asifuni futhi uzufike na ngoba isinenkinga, kumele kube into esiyenza daily, kuzohlolwa igazi ukuthi azikho nidamizwe ezisegazini, azi umuntu ukuthi uhlolwa igazi, kuhlolwa idamizwe ukuthi azikho elokho egazini. Why senza njalo? Sifuna bebe nefear yokuthi uma kukhona umuntu ofika empilweni yakhe efisa ukuthi amzwise izidakamizwa asho ukuthi mina ngiyasabuza izidakamizwa cause ekhaya ngiyahlolwa. Sizokwenza manje ukuthi kube nento abantwana bethu ezobabiyela. Sizokwenza inkonfa, sizokwenza conference izoqala lapha eThekwini. Siyakhulumisana nezinsizwa esangizamela indaba yevenu nayo yonke into, ngoba konke esikwenzayo asinawo amandla, sikwenza ngomqondo nangephakethe lethu. Kodwa
abantu abangongqondonkulu lapha eThekwini bathi khona indlela abazokwazi ukuthi besilekelele ngazo ukuze sithole ivenue kukwazi ukuthi sikhiphe nama details ukuthi leyo nto izokwenzeka nini. Senzela izingane zethu ukuthi ingaphelele idakamizweni. Kunzima ukuthi sizodila nezingane sezeza ayiqala idakamizwa. Kumele sidile nabo bengakayiqali idakamizwa ngoba mayiseza wayiqala idakamizwa usuku usumkhulu umonakalo usuku usulwa nebhubesi kanti maye ukuthi abakayiqali usuku usalwa nekati nanomqondo ukudevelopa nokuthi begade lezi zinto ezizidakamizwa. Konke lokho sizokwenza ngaphansi kwe-MPTV1 Foundation. Sizothola abantu abangongoti kuzona zonke lezi inhlaka okuyibona ababekhuluma ngosuku lenkomfa ama-psychologist abantu abadila nabantu beyidakamizwa odokotela abazohlola amagazi cabanga kwengane cause ezinye izingane eziningi ezihlakaniphile izona eziphelele idakamizwa ngenxa ukuthi umqondo wazo phambili kunazo zona zisemumva bese zifuna ukwenza into ephambili zithi ifika phambili futhi uthi sezeqide age seziphambili kakhulu kunalapha beziphambili khona. Ingakho ke manje gcina umuntu esephelele emgaqweni engasakwazi ukuthi athole indawo right. Igama lami ngiyaxolisa ukulula. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidabuka phakathi kwaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lakaMandlakazi. Mawufuna ukungithinta kunenombolo yami lapho locingo 081 513 5606 081 513 5606. Uzobona wonke amavidiyo yami ikhona lapha phansi ekhonini inombolo yami yocingo. Ungayithatha ungifonele if awungitholi ocingweni zama ukuthi ungiWhatsApp ukhulume nje imessage then ngizothi mina mangena bese ngiyabona ukuthi ubukade ukhuluma nami. Inamba esebenza abafowethu 081 513 5606 yona namba enzothi ngithole kuyona ku-WhatsApp. If awungitholi ocingweni ningifonele sokhuluma manje ukuthi ngisesikhathini eziright ukuthi ngingakwazi ukuthi ngikhulume nawe. Siyabonga ukusupport uhlelo, siyabonga indlela enza ngayo, siyabonga Nkosi ukuthi ngaso sonke isikhathi uma nginento evelayo ningasabuza emphakathini ukuthi nizoba yiphimbo ukuze nathi sikwazi ukuvikela abangangena ezidakamizweni. Sifollowe makuthi usibuka ku YouTube, usubscribe makuthi usibuka ku TikTok, sifollowe. Igama lami njengoba ngishilo nguProfessor Ngwanongoma. Sengcenga.